Kolukude ukhala cha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ikezo mina uveze ukuthi ungakhumalo bathi ilasbo namagumede mhlawumbe ema ngabe usemusha like ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Baba sikhuluma lapha ngomculo masikanje so sikhuluma umculo ewugijima negazi kakhulu lapha la khona ekungancengwana lapha noma ngabe ke kwenzeka into insizwa noma ngabe ifuna ukuncoma enye kodwa nje kuzoba khona lawo mabala ephuma nayo lapha. Nami ngifuna sibheke udaba oluthinta lapha inkunzi uMrozo umfokaFakude kanjalo nensizwa kwaduma kakhulu ukuthi-ke asisezwani laphana. Kwakukhumbuleka ukuthi lezi zinsizwa bezingabangani abangamathe nolimi laphana. Insizwa kuMroza khipha ingoma yakhe emnandi kakhulu laphana-ke ethi ngehlulwa ukubonga, ingoma eshaya laphana ngoshuni wamaNazaretha laphana ingoma emangosibheka abaculi nabo bathe ukukhipha kule nyanga lena. Naye uMroza ungomunye wabantu nabathe kwidede lakhe i-single track abonga khona laphana amaNazaretha laphana. Kumkhathazi uye laphana ekhasini lakhe ku-Facebook enxenxa abantu ukuthi bawudownload umculo kaMroza. Ufike wabhala ukuthi-ke aselulane isandla nganza kwethu support nanku uPamu wakwaFakude ku-single track yakhe isiyatholakala online laphana. Insizwa uMkhathazi bekade-ke epromotha laphana i-albhamu okanye isingle laphana kaMroza ukuthi abantu abaphume izikalo zonke balaphana ey'nkundleni zokuxhumana ku-YouTube lapha nabafike bazitholele-ke isingle kaMroza laphana-ke. Wasembiza-ke nganakho igama elithi uPam laphana. Kasazi-ke ukuthi mhlampe kumayelana nani, mhlampe ukuthi uMkhathazi angapromothi nje i-CD kuphela okanye lisingeli kuphela, kodwa-ke abuye futhi afake negama elithi uPam laphana kuMroza. Angazi nganza kwethu ukuthi wena mhlawumbe kuthini olwakhuvo ngalolu daba, kodwa ke sivele hlala lapha comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena uthini olwakhuvo ngalolu daba. Mina nganza ukuthi ngelasibhoni sengiphuma kanjani, ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho subscribe nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.